Ukuhleka ngokunganaki, ukudansa sengathi akekho okubonayo, ukuthanda sengathi alikho ikusasa, ukuqonda ukuthi injabulo angeze wayibekela inani. Nokukhumbula umenzi wakho olenzele langa lenzeka. Sanibonani emakhaya, ngingu-Andile Khalisiwe kanti nanka amazwibela endaba esiphathele zona kusihla. Akunabungozi lana. Wait, why usana ngakwazi ngabusisi wakho? Ngiyacela ngicela ukukhuluma nani. Uyazi ukuthi impilo engiyiphile njani manje. Ngithi ngizoze ngiyophuma anginemali, nginemali umntwana nginemali. Uyazi ukuthi ngine-anger mara. Uyazi ukuthi ngiyibotshwa kanjani. Uyazi ngibhayela isikolo manje. Nginca yakho mara. Ngiyazi. Kumnani kanjani ukuchitha lesikhathi onyakeni nalabo bathandayo mbukeli. Isipho asifisa kakhulu Sibusiso Chauke wase-Winterfeld ePitoli ukuthi ahlangane nodadewabo ahlukana naye bese bancane. Asihlangane naye Sibusiso asibekele udaba lwakhe lonke ngokugcwele. Igama lami nguSibusiso wakwaChauke, ngihlala eWinterfeld ePitori Skandafu. Ngibhalela ikhumbule ekhaya ngoba bengidinga usizo ukuthi bangifundise usisi wami umntaka babami. Ngizwe bathi useNewcastle kodwa ukuthi kupha ngazi usamkelisiwe Agnes Chauke. Uyena omdala selokhu bathi wahamba esasemncane noma wakhe. Uma wakhe babethi uNomusa Magagula. Usisi kaVusumuzi wayehlale 6 kuma RDP. Indaba engiyithole ngakhona omama baphuma endaweni eyodwa. So mina ngathi mangihamba nomama ngiya kwenye indawo naye wahamba noma wakhe waya kwenye indawo. Then kusukela lapho azange sisahlangana. Then kwaba yilapho ukuthi sihlukene khona. Wahamba 2004 which is I was 3 years and months. Isizathu sokuthi ngifune usisi wami omdala usamkelisiwe. Ingoba siyadingana njengomndeni. Kunezinto ukuthi kumele sizilungise and mina njengomuntu omnyama ngibelieve ukuthi bona seba umthwalo wami njengoba baba seyandlula. And ngaphambi kwalokho kunezinto ukuthi zibenefita yena. So bese ngeke sikwazi ukuthi thina somndeni wakaChauke sijabule kukuthi oyedwa wethu igazi lethu lengaphandle. Ngobhlungu de wengikhule ngakhona. Ngiyazibuza ukuthi yena ukhule kanjani. Kwa mina self ngisamkwatela ubaba ongizalayo. Kodwa intando kaNkulunkulu yenzeke ngendlela eyenzeke ngayo. Asazi ukuthi yena bekazimiseleni empilweni noma bekazimiseleni ngathi. So ngizothatha ngikutholayo phambili. Wena ukwatile ngokwatanga sofika isikhathi sokuthi naye angivulela inhliziyo. Abona ama effort wami. And into ebhlungu ukuthi yimi bengihlala nobaba. Besihlala sithu. Kwafika isikhathi sokuthi bamthathe bathi uyagula. Since from lapho. Then nokuthi sithola ukuthi kuthi ubaba ushonile sathola through isikolo lesibeka sebenza kuso. Ngoprincipal wakhona besuye ungathi beka close endlini. Ukhuluma iqiniso eminyaka engikuyo mncane kakhulu ukuthi ngabe kahlahle ngiqedelela izinto engingazazi ukuthi zaqala kuphi siya kuphi. Ngiyasinda ngisasemncane for lento engenzayo.
kumele ukuthi ngidode esikhundleni sokuthi ngabe mhlambe nami ngisadla ubusha bami nami ngisadinga i-guidance kodwa anginayo. So akekho omunye umuntu engizoyilahlela kuye, akekho umuntu engizobalekela kuye. Bona bazobalekela kimi, mina akekho umuntu engizobalekela kuye. So impilo ingilahlele lapho. I have to man up. Angisho ukuthi anginalutho kodwa ukuthi umndeni uhlangana kusimali. Ukunakekelana nokwazi ukuthi mangifuna ubhuti noma ngifuna usisi wami ngiyamthola endaweni ekanje. Mangidinga usizo ukhona ubhuti wami, ukhona usisi wami. Mbukeli asazi yozala Nkomoni kulolu hambo lusuke eWinterfield eGauteng selibhekise eNewcastle kwaZulu Natal, okuhambo luzothatha cishe amahora athi awewe 5. Njengoba sengihambile lo hambo sengiseduze nokuthi ngifike la ukuthi indawo ekuthiwa usisi wami ukuyo. Empeleni angazi ukuthi ngizizwa ngijabulile noma ngithukile noma ngikwatile, kodwa empeleni ngizimisela ukuthi ngihlangane naye sibone ukuthi sithatha kuphi siya kuphi. Kodwa ngiyajabula ngingajabula kakhulu mangamfica sikwazi ukukhuluma nje njengobhuti nosisi sibonisana ukuthi siya kuphi. Sanwana? Yebo. Njani? Happy. Hayi mama, akunabungozi. Phela nimi kancane. Akunabungozi lana. Mayelana nani yebo? Igama lami nguSibisiso akaChauke kuze ngifike la. Ngaphandle kwabo labantu bengengikwazi ukuthi ngimthole. So bengisacela ukuthi sisondele ngapha. Njengoba nje usisi wami uyabona ukuthi uyahamba. Ngicela ukhulume naye, ngiyacela ukuthi ukhulume naye. Njengoba nje kuze kufike ekuthenini size sizofika la ngaliphi. Ingoba ngibacelile ukuthi bangisize ukuthi ngikwazi mama. Sesi. Ngiyacela ngicela ukukhuluma nani. Ngicela ukukhuluma nani. Ufuna ngithi? Ngicela ukukhuluma nani. Ngifuna usisi wami usamkelisiwe. Nangu usamkelisiwe. Bengisacela siyeni lapha nasikhulume. Wait, why usana ngakwazi ngakusisi wakho? Akangazi because ngimncane kunaye. Ngumntana kaJoseph Chauke. Umama ukhanyisile Zulu. Angilwi. Yabona njengamanje nisifakela amehla abantu Ngicela ukuzichaza. Angizile ngodlame, angizile ngobubi. INewcastle angiyazi. Ngineminyaka ngizama ukunithola. Ngaphandle kwabo labantu laba bengeke ngize nginithole. Bengisacela ukuthi sithole ukuthi mhlambe noma singaye ekhaya sikwazi ukukhuluma kahle. Njengobusha amehla abantu akusizi into ukuthi kumele ngabe sizikhulumela endleleni lezi. Angisukanga lena ngoba ngigula ngoba ngizihlanyiseni. Akangazi vele nama ngimazi. Oqala ngimbona usamkelisiwe. Kodwa usamkelisiwe ngubhuti wakhe wegazi, usisi wami wegazi. Usamkelisiwe ingane kaNomusa Magagula. Wayehlala eStation 2 nase eDeepsloot. Ubaba wayesebenza eMuzo Muhle primary school. Ngubhuti wakho samkelisiwe. Asambeni. Mina ngisengenze ukuthi kulunge lento yakho noSam. Ukuba kusiyo nje bengeke ngize ngiyibhaka. Ngicela singeneni lapha. Because angithandisisi, wazi Sam. Angithandisisi ukungena ezintweni kanje. Yabo? Ngithanda ukunibingelela futhi. Ngixolise indlela ukuthi ngifike ngayo. Kunini. Kodwa ngaphandle kwayo le ndlela leyana kusho ukuthi besingeke sikwazi ukuthi size sifike la esikhona manje. So angazi ukuthi ngizowazi ukungixolela indlela engifike ngayo. Hayi. Asinankinga baba. Samwena. Sikhulumile sadlula. Cishe sesiqhubeka senza inqubekela phambili manje. Ngibonge mani kwazile ukuthi ningixolele.
sengineminyaka sami ngidinga ngingakwazi ukuthola. Sekuneminyaka emide. Ngoba nami ngeke ngathumela emuzomuhle ukuthi bangifunele babangamsiza. Then abanye bebengamtholi, abanye bebemthola but bengatholi ukuthi kwenzakaleni. So gcineni ngithe mase sengithola ngathola ushonile. Bona nemibuzo vele mina. Mhlampe wena ungakhona ukuthi usichazele ukuthi kwenzakaleni. Wena uthole kanjani ukuthi ubaba watshela ubani ukuthi ubaba ushonile? Ngathumela umuntu ukuthi angiyele khona emuzomuhle. Then umunye osebenza ngamaplanga ngimjwayele. Then ngase ngicela ukuthi ayongibhekela cause uhlala ngakhona vele emuzomuhle. Unyaka kwakunyaka manje. Kulo lo nyaka. Wena uthole kulonyaka ukuthi ubaba washona. End of August. Uthole end of August ukuthi ubaba washona. Yonke le minyaka uyiphilile abongazi ukuthi kwenzakala. Ngingazi lutho. Alright. Ubaba washona ngo-2011. I think ngibengenza grade 4 or 5. Mayishona. Kodwa umuntu ukuthi kumele asitshele yonke into mina nawe nabo sisi bethu lo umsebenzi kababa omkhulu Gilbert. Mina anginanto engakutshela yona la. Imibuzo onayo imibuzo ukuthi nami nginayo. Kodwa leyo mbuzo leyo sekumsebenzi wami nawe ukuthi sihambe sekuba bomkhulu Gilbert asitshele ukuthi kwenzakaleni kungani sikhule ngendlela esikhule ngayo. Akuchaze kahle ukuthi why uthi uGilbert? Because nama ngazi ukuthi ubaba ongcotshwe laphi. Ubaba omkhulu Gilbert uye. Imibuzo sama nayo. Nawo nayo ayiphenduleki. Yonke imibuzo kaSam imibuzo yami. So lo umsebenzi wami noSam ukuthi kahlahle sihambe siyothola ukuthi ngoba kwamina ngazi ukuthi ubaba ongcotshela kuphi. Khona ukuthi washona ngayo yona 2011 lo 2012 angikwazi lokho. Kodwa mina ubaba ngamgcina ngo2011 early June. Ila ngagcina khona ubaba. Ngaze ngakhula kule minyaka ngifike kuyo namanje angazi ukuthi angimazi. Naye omkhulu Gilbert angaze ngimbone namanje. Angithembi ukuthi angangikhomba maka ngahlangana nami. Yonke imibuzo kaSam. Usase Diepsloot namanje? Angazi ukuthi ase Diepsloot. Bengiyile Diepsloot for i-license yami. Ngazama ukuzulazula indawo leya yangilahla ngangakwazi ukuthola kahle. Kodwa into ukuthi ifuna isikhathi ukuthi umuntu ayafika azula abuze akwazi ukuthola. Masingatholi yena kumele sithole uButi Boy. Mhlambe yena uye ngakwazi ukusichazela noma umzali uSkekhana. Ukuze ngikwazi ukuthi ukuze sikwazi ukuthola ukuphumula. Sikwazi nokuthola ukuthi ubaba ulele kuphi. Sikwazi nokwenza into right. Ifuna mina naye. Ya vele funeni isukumele ukuze enzokwazi ukuthi ke kwenzakalani kwaba kuphi kwafika kwazi kwafika la okwenzeka khona njengamanje. Ngaphandle kwakhe bekungena into engayenza. Naye ngaphandle kwami angithembi ukuthi kunento ukuthi angayenza. Isikhathi masiloko sihamba ngubhuti wakhe wegazi. Singabochawuke. Egcineni uyangidinga. Nawe uyamdinga. Nami ngiyamdinga. Ingakho ngize ngalwela ukuthi bangisize. Ukuthi ngikuze ngikwazi ukufika lana. Ngoba usuze wamthola usisi wakho. Uhlala nami la. Umamkhulu wakhe. Ngamkhulisa. Wafunda wagcina ka grade 12 ke. Okay. Ukuya lapha azange aqhubeke. Kodwa nje. Uyeke lo sisi wakho bukade umfuna. Mina njengomamkhulu nje noma sengingaqhela nikhulumeni lobabili indaba zenza kaChauke. Thina siyozwa ngani ngoba ngeke ngiloku ngibambe into engekho. Khulume nosisi wakho naye nikhulumisane nixoxisane. Mbonisane nobabili ukuthi ngibikana naphi yaphi. Mina sengithanda ukuya endlini. Ngiyajabula ukuthi ngitholile nabosisi abangilandele emuva. Utinyiko noMinenhle.
nazi ke uminendla ngikumazi uminendla even uminendla kamazi ubaba uminendla ubaba makashona uminendla ungathwa ekhasa or something ngiyajabula ukuthi ngicine ngubonile like face to face kona ukukwazi ngiyakwazi because kuye kwenzeka ukuthi ngifike Diepsloot ngisahlala eDiepsloot kahle wakwafika nothandeka noyitho okunye yabo ngisasenakho but okunye nokunye accept so mina bengicela ukuthi sihlangene kusukela namhlanje kuyaphambili sibe umndeni obumbene silungise la kwashiwa khona siqedelele la kwashiwa khona hayi kinki vele after all umndeni ubalekile ngingahlala khabo mama but imvelaphi yami ngiyadinga ukyazi isu isizathu leso ukuthi ngikufune enye into enza ukuthi ngikufune khona wabelwe khona shothi imbangele ukuthi ungicenge ingoba ufuna ukwaxenga noma ngoba ufuna usisi wakho ingoba ngifuna usisi wami okunye futhi akusikho lokho kodwa bathini ukuthi unani akusimbangela ukuthi ngikufune imbangela kahlahle ukuthi ngikufune ingoba ngifuna ukukunika okungokwakho then phezu kwalokho sekuphakathi kwethu njengomndeni nawe mhlawumbe yasazi isinto nokumele kunalokho kumele sikwenze la kini kahle into ekumele ngiyenze ilento ukuthi ubaba akakwazanga ukuyenza akwazanga ukuyiqedele akwazanga nokuyiqala so lokho sekuyinto ukuthi kumele silungise Kuzwakala uphendulekile uphendulekile mina ngizizwa ngijabulile kakhulu noma ngingakakutholi ukuphumula njengaye ukuthi asazi ukuthi ubabulele kuphi kodwa bekumele vele ukuthi mina naye sihlangane kuze sigcineni sifike la ukuthi ubaba wethu ulele khona bengeke ngikwenze ngingedwa lokho naye bengeka kwenza yedwa kodwa ukukhuluma iqiniso ukuthi ngiyazi ukuthi isisi wami uyaphila ukusuka lana siya kuphi sinempilo phambili kumele siyiphile nokuhloniphana nokukhulisana futhi sadinga ukukhulisana nokuthi sinakekela bengisacela ukubonga ithuba emphelweni ukuthi ngize ngikwazi ukukhuluma nosisi okunye okukhulu engifuna ukukwenza ukubonga ukuthi ukwazile ukukhulisa usisi wethu okay okubalulekile kakhulu ukuthi ngizokudinga njengomuntu omdala okay ngoba sekumsebenzi ukuthi usalele mina lokuthi ngilungise la ubaba angenzanga kahle khona sekumsebenzi wami lo ngijabulile ukuthi nami senginobhuti omncane kunami ngizocommunicate naye makhona ukuthi engayo sizosizana lapho nalapho Leze lamane sithole isipho esikhethekile okuyisipho somndeni kanti siyathemba ukuthi bawuhlala njalo beyisipho omunye komunye izinsuku zabo zonke zokuphila. Mhlawumbe nawe ungaba nenhlanhla oxhumana nalowo wakini olahlekile uma nje ungathintana nathi kule fax 086 511 7440 ngasithumele ne-email wakhumbula ekhaya @sabc.co.za kaphinde futhi usithumele iWhatsApp ku 087 062 5738. Endabeni ethu emfushane kwabalahlekile kusihlwa sivakashele Winterfield ePitoli lapho sihlangana khona noMzwanele Maphosa ocela ukufundisa umama wakhe uMavis Maphosa asizibonele udaba lwakhe mbukele. Mina ngegama uMzwanele wakwaMaphosa. The reason why I wrote ikhumbule ekhaya is because ngifuna ukuthola umama. She goes by the name Mavis Maphosa. The last time ngahlukana naye was in around
2000 to 2001 and bekazela azovakasha Grand Sharp yabo. So apparently bekavakashela umngane wakhe kuthiwa uZandi wakwaHlatshwayo yabo. So nekafika kuthiwa wahlangahlangana bamthatha bamgijimisela kumahosi, so bamlahla la eOdi. So eOdi bam-admita. Thereafter Sharp ngahlala nomngani lo bekazomvakashela okuthiwa uZandi wakaHlatshwayo. Ngihleli naye bathina bangitshela ukuthi yini bayomchecka esibhedlela ukuthi uyalulama noma kwenzakalani ukucheck isituation. Bathola ukuthi ne udischargeile. So bamangala ukuthi hayi kanjani ngoba bathi udischarge izole na akabe ukufika la yabo. Bazama ukufuna kodwa akwenzakalanga nix. So the thing is that la uma bekavakashe khona kuZandi, that lady was a single parent, bekanabantwana ngapha nezukulu yabona ne. So then she couldn't take care of me yabo. It was all way too much on her. So Sharp it happened ukuthi uJacobo Svilaner, which is utime along ngihlala naye manje nomkakhe uLisbeth, bazata so Sharp baringisana bangisa ama social worker ukuze bakwazi ukungi-adopta ukuthi babe ama legal guardian wami, ayibona le ndaba ne. So yeah, iprocess bahamba kwayiwa ama up and down ama social worker up until bang-adopta legally. So uZandi angikwazanga ukumbuza umama uZandi because washona, and by the time ashona I think bengisese ku primary, maybe primary or secondary. Mangibuza abantwana bakhe, they all be telling me ukuthi nathi besese bancane. Finding my mother iyoshintsha impilo yami in a big way. Imbangelo ukuthi ngikhulume so is that I've been searching for my mom for as long as I can remember. You know, I have a lot of questions. You know, bengiloko ngizibuza wona kumele ngimbuze yabona ne. And more importantly, despite my question, closure. I'd like to plead to anyone who knows, if there's anyone who knows about ama whereabouts oka Mavis Maphosa obeka umngani kaZandi Hlatshwayo. Please ngicela ni contact ikhumbule ekhaya. She was last seen around 2000 or 2001 noZandi kaMakhathu before azohlangana bayom admita eOdi. Yeah, please, that would be your information would be of great help because esingamdinga yabona ne impilo yami ngashintsha significantly by finding her. Mbukela uma ungaba nolwazi ngokuthi kwenzekani kumama kaMzwanele Maphosa, uMavis Maphosa, sicela usithumele iWhatsApp ku 087 062 5738. Wakhohlwa ukusivakashela kuwebsite yethu ikheli lethu alikashintshi www.khumbulekhaya.net.za. Setholakala ku Facebook, WhatsApp kanye ku Instagram. Mbukeli sekuyileso sikhathi ukuthi ngikufundele enye izincwadi ezivela kubabukeli bethu lapho befuna khona abakubo abalahlekile. Kanti akusihlwa ifunda kanje. Ndiyakhumbula ekhaya, igama lami uSiyamthanda Zondi wasempolweni ePietermaritzburg. Ngicela ukufundiswa ubaba wami uKhanyisani Jacob Ngema engingamazi. Umama wami naye akasekho, but before ashone wayengichazelile nje kancane ukuthi ungowaseshowe Entumeni, istop ise 16. Sekuphele 17 years wonke ngingamazi kanti futhi akukho lula ngoba sengize ngayiyeka ngisho esikoleni ngenxa yezinto ezingihluphayo engidinga ukwenzelwa zona zesiZulu. Ngike ngezwe ukuthiwa uhlobene nabakwamiyeza kanti futhi abanye kuthiwa bakwamahaye. Angazi ke ukuthi bona uhlobene kanjani nabo. Ngingajabula kakhulu noma sengingathola izihlobo zakhe ukuze nami ngazi imvelaphi yami. Ozithobayo uSiyamthanda Zondi
Mhlambe Mbukeli ungaba nolwazi ngokuthi kwenzekani kubaba kaSiyamthanda Zondi uKhanyisani Jacob Ngema waseshowe. Uma kunjalo ke sithumela ifax ku-086 511 7440 noma sithumela email kwakhumbulekaya@sabc.co.za ngaphinda futhi usithumela WhatsApp ku-087 062 5738. Nakuba uPeter waseKwaGafontein eMpumalanga ezibiza ngesibongo sakwaSangweni uyazi ukuthi akusona isibongo sikababa umzalayo ongesinye sezizathu ezenza afise ukuhlangana nobaba wakhe wegazi nalo udaba lwakhe Mbukeli. Igama lami mina uPeter Sangweni, abambiza ngoPeter Sangweni Mapiti. Ngibhale Khumbulekaya nginitha ukuthola ubaba ongizalayo since 1980 ngamazi. Angimazi vele ngomola so. Wangishiya kusesusa mama ukushiya kwakhe. Umama Esther Mthimoyi, ubaba wami uPhinias bawona class. Umama wathi nathi babakho wathi babakho ubuya ngale Limpopo. Wathi nangichaza wathi kumele ngihambe kunenkosi bathi uSquad, I don't know, ngihambe erenkeni ePietersburg. Ngifike ngibuza ukuthi uPhinias mawona class. Ubani bithi bazongikhomba yena makathothi yazi musukhula ngithi sengibengiride empilweni ngithi anginankingi ngizoye kagcina manje umama shonile khona manje ngithe ithi ngibhalele from last year uthi ngibhalele ngikhona ngothola ubaba umama wathi la ngithe baba mbani baba bacabangisa yini kuba mbeyazithandela umama ngaqala ukutshela umama ukuthi baba yasuza emakhishini ubaba mbadrayiva amaphakathi khongazo eJoburg Club and anamateksi ngibe anamateksi from Petersburg bathumudibana lapho ke ngabo 79 kwaba kuvela kwami ngo1980 baba ngishiya from lapho sekudala ngikhuluma ukuthi ngifuna umbona ngiyamfuna ngangibona into seyangihlupha manje ngimkhuluna ngayo wayengifuna ubaba into zami aziphumelele azambi kahle since noma ngithi ngithola umsebenzi ngiyasebenza ngo 2 months 3 months umntana wami laba nje isikhathi ngibana ukugula manje andithi ukuthi ngithole kuphela akhona ukungenzela iculture sekhaya ukuthi angiphethela mkhonokwazi mama nayo shone 2009 manje from lapho inhliziyo yami vele sehlala ibophile ngiphila abantu inhliziyo blam la ngihlele nje noma ngiye ebantwini babakho funa ubabakho ngoba ngisebenza ngiyibonke izithuka manje kube sosasangweni kube sosakamama usangweni umama kwakhe wakibo umama umkhulu wathi nangihleli ngibe eJoburg kwathola umama lo yoshada beyangathola abantwana kahle la kwangiphabona ukuthi bangikhulise njengomntwana wabo njengomama beyahlala eJoburg asebenza ngahlala nabo ke amsini ngifunda isikole khona lana ngoba nesikhathi sokuthi ngithathe ID sekona ngithatha ID ngesibongo sakasangweni kuze ngithi ngisangweni manje sithi umama kuze angitshela umama ukuthi ubaba uMafinasi bengimhluphe endlini vele kaziningi ngimuntu uzwana nokulwa ngishaya abantu and vele kukhule engela ngikhule nginayo sizingathuma kwathi ubaba angaba bangilahla bangiyongimfuna manje Finasi ukuthi ngiyasondela kimi yami impilo angigcine lo ngeke kwama right bese ngikhona ukuphumela ngifana nabantwana mina imithizwe nje ukuthi baba ngimthola phila angitshela mhlamba nomama baba ngayini yabona and why since from 1980 I'm 44 years now sengikhule ngina 44 singimdala ukuthi kwenzakalani kuye nomama baba ngayini bese jasana ukhona jasangiphethele okhona kumele ngikwenza yabona ayike into kuzokhubana baba ngilwe naye ngenzeni just nginithi ukuthi angincede kuphela ngibe right empilweni njengoba baba wangilethe emhlabeni ngeke ngamkwatela ngizibona ngami yabona nami ngizibona ngami ukuthi impilo engiphila akusimpilo right yabona ele engenginayo kasi mhlawumbe baba nabena end of chat angazi baba ngayini nomama yabo ngeke ngamkwatela ngithi ngicela ngamukela ngezanto eziright njengomntwana wakhe angamkwateli nginothando for wena ngiyamnitha kuyami impilo abantwana bami bamnitha kumanje bayathuba beyakhamba Khumbulekaya uhebu ukuthi babe ukuthola ugogo uthola umkhulu aba phela into engifuna le phela angamukeli kahle nje nongamhlamba nobuye umama endlini lo mama langicela ngamukele kahle aba ubethando njengomntana kababa kuphela. Uhambo lwethu lokufuna ubaba kaPeter Mbukeli luzosithatha cishe amahora athi awabe mane njengoba sisuka eKwaGafontein eMpumalanga silibhekise eTzaneen eLimpopo. Ngikhumbula ngicabanga nje impilo nami ukuthi ngithola ubaba ekhaya ngimthola ubaba aphila
and kude la ngisekhona la engizwa ukuthi baba la ngifika angamukele nje ofamily yakhe ngamukele khona ukuthi ngibe right empilweni ukuthi abami nabo be right engicela nje ukuthi bangisize nje ukuthi ngimthole baba angazi ukubuza into eziningi kuye ethi ngimthole ngikhona ube right empilweni nami. Yeah, baba. Yeah. Jaga finance mo natla. Kini finance mo natla. O ka kila turin mo fas. Oh. E uso taso. Ni jano. Usikoleni. Sapi ulangazi mina. Angwazi. Angazi. Yeah. Kwenzakaleni ungangazi? Wena umali kamakho. Manje ngimapiti. Mapiti. Mapiti umntwana wami. Ngimtala konjani baba ngilahla? Angulahlanga. Wenzeni? Semene ngisebenza phakathi kona. Mama wazala wena. Wakuthatha kwakuyisekhaya ugogo wakho. Wena bokuba ngoba nangizala umama nangitshela wangichiya ngisesithungi saka mama mse. Akushiya kubreak ukuzala angishiya pregnant. Wakuzala wena ubengakho. Ngihamba la ngisemsebenzini. Ngihamba la ngisemsebenzini emabhasini. Mara bayalwa ukuthi impilo engiphile njani mara? Angiyazi. Kanje bangina years? 43 ngama. 44 years. Yeah, 44 years. Nyanga uthi nguphi mina? Uthi ngidla ini uthi ngigqoka ini? Waluphuma uyongifuna ukwazi ukuphuma uyongifuna. Ngithi ngizoza nje ukuphuma anginemali mntwana wami. Nginemali. Mara uyathi unomntwana ngaphandle. Ngathi nginomntwana ngaphandle. Mara uyadla la ekhaya wena. Ngiyathi ngihlala ngiwazi lapha ekhaya. Uyalwa ukuthi ngine-anger mara. Uyathi ngiyibotshwa kanjani? Ngiyazi. Uyathi ngibhayela isikolo manje. Nginca yakho mara. Ngiyazi. Yawona abami laba khona nje baphile kabuhlungu. Nginca yakho konke lokho. Yabo, ngiyazi. Bawuthi mina ngifile njani wena? Ngifile njani? Awufuna ukufila better, awukho ngizefila. Ngizwe ubuhlungu. Bafro ngangisakugogona, waye ungambuza ukuthi ungisephi. Mina ngithe ukuthi uthala eKwaGafontein ne. Uthala eKwaGafontein. Ngifika bona ngifuna amapoto ne. Ngikhohle ne. Ngikho wathi ngifuna ngiyemapoto. Manje into zami zingahambi kahle. Uma usuka emapodla ngo-83 lapha. Wena wazala u-80. Wa-80 mina. Wa-80. Awusuwa 8 wena u-82 wena. 82 i-27 February. Ngoba khuluma ikhatlano ekliniki. Yeah, Ikhatlano ekliniki 82 80. Awona ku-18 82 u-27. Ngoba khanga nomntwana ka-82 ke. Lama mina umntazana. 82. Kuthi vele ma-twins so. Wena wa-82 ngoFebruary. Kusiyalamana nje sithi nalo. Ngazi. Sima-twins. Mina umama lo munye ngiwazi ngazi kunephutha lapha mina wena ngiyazi ukuthi wa-82 imi ngiyaziwe phakathi kwa-album lapha ngibhalile mina le ngibhalile lapha ngibhalile mina ngibhalile lapha Phineas Maunatala ne ngibhalile Phineas Maunatala from mzane ngifaka phakathi ka-album yamamakho. Mara uyamala impilo uphila kamnandi la wena urayithi wena? Angiphili kahle uphila nzima mba. Uphila nzima njani? Uyazi ungihlakisa mina baba. Uyazi ngiyathola umsebenzi ngicotshwe nje sengibotshiwe ngihamba ngibetha abantu ngenza amacala woke ngina-anger for abantu. Abantu bami lakhona baphila kamnandi. Abantu bami abamazi umkhulu wabo. Nami baba ngiphila kabuhlungu ngaphandle kobaba. Uthi bengikuphi nje sokuthi angiphili mina baba. Ngiphila kabuhlungu mina. Wena uhleli la uhleli kumnandi la kwakho la. Awazi la khona ngidla yini ngigqoka yini. Mama ka lebakileng. Aralo. Jwalo la wanshila. Ake usiya kile mama ujira usama cha hai. Ake usiya. Ake usiya kile mama ujira usama cha hai. Ake usiya. Abulanga ubuhlungu ngiphila kabuhlungu. Ngiphila kabuhlungu. Na nje ngine-anger ngiza nje into ngiyacabanga ukuthi kude la. Ngabona baba ngithanda kuphi kwaha le. From kwaha ngize la. Sabe to drive 12 hours to ukuza lana. Baba nje ngiyifunela wona kahle la. Ngifuna ukwazi ukuthi mina ngibuya phi indaba wami. Ukhona ungiphahlela. Kumuntu zami baba sikhambe kuhle. And mama bekali ukuthi ngize ngizokufuna. Akathi hamba ngathi ungayi kubaba kuwenzani babakho. Waye bekali mama mthi ngizokuwa.
ngala nginguje ukuthi wali la mina umama asengadlule one day asengicabana ngamthuka senze next wena ngokuqala ukukhumbula ekhaya nje ukuthi ungifuni mina ngithi wabona mina wabona nginemthelo manje ukhumba yena uzoba khona lana ngithi umuntu bangithi uzohamba angisi kwandebelane ngambe ngifuna umntwana nami ngingakha sing 3 years ngiphimetho uma bangidosa ngisande ngihamba nawo 3 years yonke na baba njengoba ngikubona nje yebo angikuzondi ngikunakuthini sizwa mbaba edibhlungu ngiphile kabuhlungu ngisafala thama azis ngiphilise nje nginembongo ezi2 lesibongo sasangweni lesibongo samthimuyi sibongo samona hlala yini yami kulunga lapha ngiyuzwa njengathatha ngusisi kamamama angathola abantwana wangikhulisa mara nginobaba ngapha abantu bamthamba labo impilo iphila uthamba lo ngibaphilisa impilo leyo kuthi mase ngithatha into ekhaya ngithi ngiyenze abantu ayimama noma ngithola umuntu ngihlala naye umuntu nami ngiphathele enga ngiyamkhwathela and asingibo abarong ngimo wrong ngiyuzwa boy akakwadelwa ithi ngifuna ukuthi why wena udla kamnandi uhleli la ucabangani ngempilo kungami into oyifilako nje wena nje uhleli ukhululekile uyavuka uyalala uyageza uyalala uyadla awathi mina ngenzani la ngikhona la kumele ngisuke ngizokufuna la ukhona uba ngizona khumbula ekhaya ne angene TV angene TV mina ngizoba khumbula ekhaya bayongilanda ekhaya bathi kubona iphakathi ko TV ane mina ngavela ngayenza tshela nomtshana wami ukuthi ayi fix la efonini yakhe wayifixa khona efonini uzokhomba ne wayifixa angizange ngeleka bangifonele ngabafonele khuluma ekhaya ngalo umuntu lo muntu wami yabona ngisajika jika wezomusa ngisolo ngolaka asisulu mabona Ndona asisulu cela icolo kuwona mangiyazi ngize iphutha manje inhliziyo nanga ukukhutha ngikukhumbula wena manje ungitshela ukuthi wona 1980 wasona 1918 1982 ongivana dawuza angizange ngizifise baye ngifuna ukwazi ekhasi ngaki baba manje ni 1 2 3 ni 6 one wabekho lapha nje abayikho la ngihlala one ngihlala nomtshana wami umntwana wa umtshana la umtshana wami awulamfazi baba abo ngihlala nginomfazi angingutshela mfazi ngifishile ePhalabura kuthi vele into oyijwayele angijwayelange ubona waze ngibuyela khaya njani ngigula mntwana ngigula ambone ngifile ngibuyela na 2013 ukhona ufana nawo umphweni umama wakhe uthala une-estence ngaleni ngangimkhusa ngifana nawo into oyijwayele vele wena ubayelapha ngikilapha umama yangitshela ngawo baba nathu athi ungafani nobabakho ya nangikwade wangicothi khambe kubabakho uyokuhlala nobabakho lo lapha mawuthi ungafani nami ngenzini ngizange ngenzeni nekusini bathi bothanda bomama ngithanda mara nje yabona into ekhulume ngimama uthi uthanda bomama cha nje uthi umntwana wami wameza umntwana amchiya nje uthi umfana ePhalabura ukuthi into evele into kanjalo thaba ngendlela bengize ngakhola kuwe bengize nge-engebukulo ungagoda mase ngiyacala ngiyabondela ungagodile ukulwa kusekho mdala yasemculweni siwangaze ekhaya ngizogada ngekhaya sethi ngilungisela into zami ngibe right phela kusho kumama sisi-3 ne one boy and two girls ne no lo wakuqala lo ngumlanda weshona ne washeka mina nomunye ukholo uzombona antu wangu sethu mama ma stress umuntu resistance le ubalise imali mina ngisemncane ubalise igama la wala ngizwa ngijabe khulu ngizwa ngihappy too much like thola baba ngithoza kakhulu ikhumbule ekhaya konke mhlambe lokusuku ebengiphethe sengirelease inhliziyo nami ne-engale benginangiyabona manje iyehla kuba na something ebonakala kuyami impilo ngithi kwesibekelanga nobaba la ngeke sihlangane sokwenza something la ogogo senze umsebenzi ukhaya udami lami zivuleke kahle nginakuthabile kamade ngilebona namakhumbula ekhaya ne lindi sije ngwanakhe mola bin laka ora ada abone babazi bebabayi ngilebwa kamade namakhumbula ekhaya awakuzuli ngale fayini ngilebwa kamade amahulu lidile mmereko omuhulu angirathi la ngendlela isimo sababa singakho ngamukele ya everything lisokungicole mina emoyeni nami kuna kubaba sengamukele abantwana bami la khona bazangibona ukuthi baba khululekile I'm so happy ukuthi nathi ngithole ubhuti bami labo mama labo khali bami bakhona
nabangamukele ngomoya omuhle bangibhithanda abakhazini bakhona so bangijabulela ngithokoze nje kuphela ukuthi ubaba nje singayibi mhlawumbe ukuthi angigcine la sinamafoni kuyakontaktana ngwana ufihla kwadile ke mana vele uvothile asakwadile uthabile lena kuyalebwa kamande ngiyayisola ina ngayisola uja bohloko ake ola usina papa khwayifi uja bohloko anima modimo o thusitse ake ka o tlhoka ngalo ke na le jaaka ke se ke mo ke le khale belo ya bolela hore ke na le ngwana mara sa o bedi ya seo baba ngiyakuthanda thank you ngikuhlanda nami hliziyo lakho thank you I love you Thema thank you. Lapho abantu abaningi bethola izipho ezahlukahlukene sethemba ukuthi uPeter yena uzozizwa ekhethekile ngoba uthola isipho sika baba kanti siphinde sethemba ukuthi ngokuhamba kwesikhathi uzothola isipho sokuzibiza ngesibongo esiyiso singathi nganda intokozo lomndeni oyifisayo. Wona ke mbukeli lapha ekhaya zinganyakazi ngoba emva kwalokhu izithombe zabalahlekile kuleli sonto ziyalandela. Izithombeni zabalahlekile kusihlwa sivula ngomndeni wakwaChabalala ucela ukufuniswa uMalisela David Chabalala waseMkopane owanyamalala ngo-2001 elibangise ePretoria. Kanti uSindezama Simon Ngcukani osesithombeni ufuna ubobo wakhe uKaletsa owayesebenza eVaal naseMaseru. Wandiswa Mpenze osesithombeni oshadele kwaMfekani ucela ukufuniswa ubabo wakhe uTebuho Mokoena owanyamalala ngo-2009. Nangu Yamkela Nkomo wase Cape Town ucela ukufuniswa umamncane wakhe osesithombeni ubabalwa Nkomo ogcina ukubona ngo-2014 ese-Queenstown elibangise eZerust. Bukela lapha esithombeni sinophilile Buthelezi ucela ukufuniswa umama wakhe uThulisile Mabaso owanyamalala kudala. Bese kuthi uBeauty Ndowu osesithombeni waseZimbabwe naye acela ukufuniswa umama wakhe uDina Dombani owanyamalala eminyakeni eminingi edlule. uDerek Taylor yena ucela ukufuniswa umshana wakhe osesithombeni uLeanne Lindiwe Taylor owanyamalala ngo-2013 eKwandengezi eThekwini. Bese kuthi uThozama Mbanga wase-Eastern Cape acela ukufuniswa umamncane wakhe osesithombeni uThobeka Doris Mbanga owahamba nabangani bakhe belibhekise eGoli. uMabel ucela ukufuniswa udadewabo uMpho Nelubalani osesithombeni osebenza njengodokotela wengqondo kuzokala sengathi useJohannesburg. Nangulungiswa Mangcola osesithombeni waseCape Town ucela ukufuniswa umalume wakhe uBusimane Ngcenge owanyamalala ngo-1995. Kanti uAndiswa Feni osesithombeni waseSharpeville ucela ukufuniswa ubaba wakhe uNtata Midas Mashego owanyamalala ngo-1998. Nangubonga Vapi osesithombeni wase-Eastern Cape ucela ukufuniswa ubaba wakhe uNkonkozi Dube owanyamalala kudala. Lapha esithombeni sino-Ayanda Dlamini wase-Highflats ucela ukufuniswa umama wakhe uNontobeko Lina Ngalimani owayesebenza eChatsworth. Mbukeli nangu Thabang Mutseki osesithombeni wase-Orange Farm ucela ukufuniswa ubaba wakhe uHerman Khoza waseProtea Glen owanyamalala kudala. Sihlwa sivala ngoMankepe Tamane wase-Oakney ocela ukufuniswa umfowabo uChabedi Petros Tamane osesithombeni owanyamalala eminyakeni eminingi edlule. Uyazi ukuthi lento sihlukumeza kanjani? Labantu basekhaya abekho lapho ngaphuma nje iqhubu nami lesayidini ngaleyo nto nje cha. What happened ka chelete ya tutsa tsa high school ke ka uniform by reverse ha ke yebo why it sounds sometimes by the vanatla lintho go ngwana for solution e re tloka ke no oh first mate
Asethemba ukuthi uhlelo lakusihlwa lube isipho esihle kuwe nomndeni wakho mbukeli uzikhumbule kodwa ukuthi awudingi ukuthi kuze umele lolu suku ukupha labo bathandayo izipho. Asiphinde sihlangane futhi ngesonto elizayo ngesikhathi esifanayo kwakhumbula ekhaya khona lapho ku SABC1 lilale kahle.